أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم egameni lika Allah onomusa onesihawu ngicela uAllah angivikele kusathane ongathandwa. To my Muslim brothers and sisters, laba aba-understanda ucode 24434, my brother, my sister, listen and listen good. Unjingalwazi uMuhammad sallallahu alayhi wasallam ezincwadini ezimbili uAbu Dawud noTirmidhi, book number 16 hadith number 1457, unjingalwazi uthi loyo muntu loyo ekuseni nantambama osho lo mkhuleko lo asikho isitho singabhekana naye. Abantu abaningi bayamangala ukuthi ama-Muslims enza ngani. Lobu thakathi lobu ababenzayo labantu laba abangeneki, noma ngathi uthi ubathumela nganhloboni yobuthakathi abusebenzi, benza ngani. Ngiyakutshela-ke imfihlo namhlanje ukuthi senza ngani, uhlale wazi ukuthi senza ngani. Unjingalwazi uyasifundisa uthi loyo muntu loyo othi mangabe njalo ekuseni nantambama asho kathathu athini, athi bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. No weapon formed against you shall prosper. Allahu Akbar. Bismillahi egameni lika Allah. Ngihlale ngisho ngithi impilo yemuslim iqhumene negama lika Allah. Egameni lika Allah. Allahu Akbar. Alladhi loyo la yadurru, ayikho into engangithinta. Mase ngibiza igama lakhe ma ismihi, mangabe sengibiza igama lakhe ayikho into engangithinta, noma yini shay'un, ayikho into engangithinta, asikho isikhali esibekelwe mina esingangithinta esingangenza noma yini. Fil ardi, la emhlabeni, la emhlabeni, angikhathali ukuthi kuphi nomhlaba, asikho isikhali esingangithinta. Wala fis sama, ngisho noma ngabe into ehla phezulu emkhathini iza kimi mina ngila emhlabeni, ayikho engangithinta, ayikho engangithinta. My brother, my sister, mawukholelwa kulento le engikutshela yona, unjingalwazi uMuhammad sallallahu alayhi wasallam uthi you are safe. Uyafana nomthakathi othakatha ngomthandazo, ngoba noma ngabe yini izibopho amafindo abakubophela wona, bekuthumela ngezilwane, bekuthumela ngomantindane, bekuthumela ngotikoloshe, bekuthumela ngani, as long kuyinto eyindalo ela emhlabeni nento esemkhathini nento esemazulwini, ayikho engakuthinta. That is a belief of a Muslim. Ama-Muslim athakatha kanjalo ke. Allahu Akbar. Wa huwa as-sami'ul alim. Ngoba lo Allah lo esimkhonzayo, esimkhulekayo, esimcelayo, esimncengayo, esikhuluma naye zikhathi zonke, uzwa yonke into esimcela yona. Al-alim. Allahu Akbar. Wazi yonke into, ayikho into angayazi. Manje ungangithinta unginikwa ubani? Ungangithinta unginikwa ubani uma ngabe mina sengibiza igama lakhe? Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.